iBioVac okuyinkampani uhulumeni asebenzisana nezimboni ezizimele kuyona ithi isikulindele ukugcina yonke imigomo yokulwa nalolu bhubhane iCOVID19 uhulumeni azoyithenga. We are not going to need another storage facility. Everything that will come will be stored here. Then from here right to the vaccination site. Kube nenkohlakalo eningi ekuthengeni izinsiza zokuzivikela kubhubhane iCOVID19. uMabuza uthi ikomiti aliphethe lizokwenza konke okusemandleni ukuvimba inkohlakalo ekuthengeni kwalemgomo kanye nokuyikhipha inikwe abantu. I will be vaccinated. I'll visit a site where they are vaccinating. I'll be vaccinated there. Umongameli uSelramaphosa kanye nongqongqoshe wezempilo uZwelimkhize bona sebewutholile umgomo weJohnson & Johnson yawo lolu bhubhane leCOVID19. Kodwa usekela mongameli uDavid Mabuza yena ubengakawutholi lo mjovo. The IMC that we are chairing, we are taking care of all the process and ensure that there is no corruption. Isikhulu esiphezulu seBioVac sithi wonke amafriji akulungele ukubeka yonke imigomo uhulumeni azoyithenga ukulwa nalolu bhubhane leCOVID19. You can store, as an example, a maximum of 3 million doses just in those three -70 fridges. So I think that's what Brian is saying, that we can count the pallet space, but it also depends on whether it's a single dose or a multi-dose. Yilama friji lawa azogcina yonke imigomo uhulumeni azoyithenga yokulwa nalolu bhubhane leCOVID19. Ayikho enye inkampani ezosetshenziswa ngaphandle kukaBioVac. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC eGoli.